bangani bami bemibalabala, ngiyanamukela. Ngase ngajabula ukuba nani. Ngiqeda ukuthola i-email. Asambe siyoyifunda. Ake sifunde enye yama-email ephuma kubangani bethu. Sizwe ukuthi thini. Sawubona Rose. Igama lami nginguPuseletso. Ngineminyaka eyisikhombisa, ngihlala eKimberley. Kungani isimo sezulu sishintsha? Ngicela ungifundise. Nakanjani-ke namhlanje sizofunda ukuthi i-weather noma isimo sezulu sihamba kanjani. Uma udinga usizo ngamagama, ukubala, izimo noma imibala, ngingakusiza. Cela umuntu omdala akusize ngokungithumela i-email kuleli kheli. Ngingakujabulela ukuthola i-email yakho. Ungakhohlwa ukusubscribe kwimibala World khona ungeke uphuthelwe iziqephu zethu. Asifunde ngesimo sezulu bangani bami. Libalele, linomoya, liyanetha, liyaduma, liyakhithika, liguqubele. Asiphindeni futhi-ke bangani sisho. Libalele, linomoya, liyanetha, liyaduma, liyakhithika, liguqubele. Uma libalele kuyashisa. Uma kunomoya izihlahla ziyanyakaza. Uma linetha kwehla amanzi asuka esibhakabhakeni. Uma liduma linomsindo esibhakabhakeni. Uma likhithika kusuke kwehla iqhwa esibhakabhakeni. Uma liguqubele kusuke kunamafu amaningi asithe ilanga. Nangu craft wethu wesimo sezulu, ngizonitshengisa ukuthi siwenza kanjani. Udinga uqwembe olumnyama, iphepha elimhlophe, amapeni emibalabala, ipensela, uphini oluhlukana kabili, iskere, iglue, neplate elincane. Ephepheni elimhlophe ngizodweba undingiliza ngisebenzisa iplate. Bese ngiyawusika. Ngizobe sengifaka iglue ephepheni. Ngilinamathisele oqwembeni olumnyama. Ngizodweba undingiliza omncane phakathi nendawo. Ungasebenzisa noma yini ukwenza undingiliza. Sengizodweba imigqa eyisithupha ukuzungeza undingiliza omncane. Le migqa isikhiphe izimo eziyisithupha. Ngizodweba izimo zezulu ezehlukene kuzona. Ngizoqala ngosuku olubalele. Ngizodweba ilanga eliqhakazayo. Ngizodweba nobuso. Ilanga lethu lijabule liyamamatheka. Osukwini olunomoya ngizodweba ifu elikhulu. Ngizolifaka namehlo.
nomlomo ophephetha umoya omkhulu. Asilifake umbala manje. Osukwini elikhithikayo, ngizodweba uSnowman, indoda yeqhwa. Ngimfake nesigqoko. Ugqoke nesikhafu ngoba phela kuyabanda. Osukwini oluguqubele, ngizodweba ilanga. Kodwa leli langa lisithwe ngamafu amakhulu. Osukwini olunayo, ngizodweba ifu elikhulu elimpunga. Ngidwebe nemvula iphuma kulona. Osukwini oludumayo, ngizodweba ifu elikhulu elimpunga. Ngidwebe nombani ophuma efwini. Nalu usuku olubalele, nalu olunomoya, nalu olukhithikayo, nalu oluguqubele, nalu olunayo, nalu oludumayo. Ngizosebenzisa ipensela ukuthi ngibhoboze imbobo ukuze kungene uphini kanye nomcibisholo. Ngizobe sengiyawuhlukanisa la ngemuva. Nali-ke ishadi lethu seliphelele. Umcibisholo uzowuqondanisa nalolo hlobo losuku onalo wena. Uma linomoya uzowubhekisa ngapha. Uma liguqubele uzowubeka lapha.
kanti uma liduma uzowubhekisa lapha. Nango-ke ucraft wesimo sezulu uma ngabe usuqediwe. Asiculeni sonke. Niyasazi isimo sezulu sanamhlanje? Asambe siyobheka ngaphandle. Libalele, kuyabanda, liyanetha, liyaduma. Kunomoya, liyabanika. Kunamafu, liyakhithika. Isimo sezulu. Isimo sezulu. Isimo sezulu. Libalele, kuyabanda, liyanetha, liyaduma. Kunomoya, liyabanika. Kunamafu, liyakhithika. Isimo sezulu. Isimo sezulu. Isimo sezulu. It's hot, libalele. It's cold, kuyabanda. It's raining, liyanetha. There's thunder, liyaduma. It's windy, kunomoya. There's lightning, liyabanika. It's cloudy, kunamafu. It's snowy, liyakhithika. It's hot, libalele. It's cold, kuyabanda. It's raining, liyanetha. There's thunder, liyaduma. It's windy, kunomoya. There's lightning, liyabanika. It's cloudy, kunamafu. It's snowy, liyakhithika. Isimo sezulu. Isimo sezulu. Isimo sezulu. Nazo-ke naze nacula kamnandi. Umculo wenza kube lula ukukhumbula izinto. Ngakho qhubekani nicule njalo njalo. Bangani bami abamibalabala, sesiqedile kwanamhlanje. Sizophinde sibonane futhi.